Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento nje engicabanga ukuthi besiyibuka kancane kanti ibalekile. Amadoda amaningi azwakalisa ukuthi ayahlukunyezwa abantu besifazane. Kodwa into engeke ikholakale le nesingayikholwa nento esicabanga ukuthi nje ayenzeki uma ngabe isekude noma ingakaze yenzeke kuwena. Kulula nje futhi nokuhleka ukuthi hayi no ayikho indoda engahlukunyezwa umuntu wesifazane ngoba ucabanga kanjalo. Kodwa amadoda amaningi azokalisa izinto ezihlukahlukene, amanye athi ayasebenza kanzima afike ekhaya uthola ukuthi aka-appreciate ngalokho okuncane akubeka etafuleni, ayaqhathaniswa namadoda athize mhlawumbe athola ukuthi wona enza izinto ezinkulu. Ukuqhathanisa ke umuntu afford izinto ngemali nokuqhathanisa umuntu okhona empilweni yakho present owubaba o responsible ngalokho kwakho okuncane ku-unfair ngoba wena ungabona engakwazi ukuthenga umuzi omkhulu noma engakwazi ukuthenga imoto bese ucabanga ukuthi akayona indoda ephelele ngoba ubona enye indoda yakasibanibani ikwenza lokho. Kodwa ukhohle mhlambe kwesinye isikhathi leyo ndoda ekwazi ukwenza lezo zinto mhlawumbe yona ayikwazi ukuthi ihlale khona inikeze leso sikhathi nalolo thando olidingayo. Amanye amadoda akhala ngeenkinga abhekene nazo ukuthi mabe ingane abafundi babone izingane bayazithatha babancikiselele ngako okuyinto ebuhlungu. Kodwa athwele kanzima kakhulu ilawa avuke ekseni ahamba ayozama abuyele ekhaya uthola ukuthi umama nje uyabhikisha ayikho into enhle indoda ezizwa ikwazi ukuyenza noma ekuthiwa iyenzile. So lawo madoda athwele kanzima kakhulu. Kodwa ayikho into enzima njengamadoda abekezelela abafazi abaphuzayo nabadakwa utshwala. Uthola ukuthi indoda ihleli ayisenamthetho phakathi kwekhaya ngenxa ukuthi unkosikazi wala ekhaya uyaphuza uyadakwa indoda igqibelela ihlazo ubona ukuthi kunzima. Manje sisesikhathini la kuthiwa amadoda akaphumela obala akhulume ngayo yonke into ewaziswa ubuhlungu ngoba besicabanga ukuthi abantu besifazane kuphela abahlukunyezwayo kodwa sesiyathola manje ukuthi amadoda amaningi nawo anayo ingcindezi yokuhlukunyezwa abantu abathandana nabo nabesifazane. So sithi ke madoda musana ukulwa ngoba manigcina nithulile niphathwa yilezi zifo ekuthiwa ama depression uzwe kuthiwa indoda ifile ungazi ukuthi ibulawa yini kanti depress ngenxa yokuthi amadoda amaningi a-under ingcindezi enkulu yokuhlukunyezwa abantu besifazane abathandana nabo. Siyawancengisisa ke amadoda sithi ake siyibukeni lento ingenzeke kwenzela ukuthi sikwazi ukuzilungisa lezi zinto siya phambili.